Ngelele emakhaya ngithi ake ngibuye namhlanje ngibuye nephupho lokuphupha umuntu osashona. Ukuphupha kumuntu osashona ngiyazi ukuthi into ethusa kakhulu. Sike salenza leli phupho kodwa sikhuluma ngokuphupha umuntu osashona okutshengisa ukuthi akahambanga kahle noma uthwetshuliwe. Namhlanje ke ngithi ake ngibuye sikhulume ngokuphupha umuntu osashona etshengisa ukuthi uhambo lwakhe luhle nokuthi kuyakhanya endleleni zakhe. Kodwa ngaphambi kokuthi ngingene ephuphweni ake siqale sinikhumbuze ukuthi kuyasiza kakhulu, kuyasigqugquzela uma kuwukuthi niya-subscribe, niphinde futhi nisifollowishe, niphinde futhi ni-like kuma video ukuze siqhubeke sibe nomfutho ukuthi siqhubeke sikhanda amanye. Ukuphupha kumuntu wakini osadlula emhlabeni kuwukuthi uyambona, uyamoyizela noma uyahleka, ujabule, niyaxoxa kuhle nje kumnandi, nawe ube nemfudumalo yokuthi uyambona ephuphweni. Lokho kuhle kakhulu, usuke kuvakashele ezokubheka. Kutshengisa kwakona ukuthi uyithonga elihle ngoba wahamba endleleni yakhe wakhumbula ukuthi kukhona iy'hlobo zakhe ashiya ngemuva. Ngakho-ke usuke ekubheke ngobuhle. Ukumphupha kuwukuthi umuntu osashona wasekhaya uyamphupha ujabule, uyadansa noma uyagida. Lokho kuhle kakhulu, nakho kuyibiko elihle lempumelelo. Kusuke kutshengisa ukuthi izinto kwelikamoya zihamba kahle kakhulu, indlela yakho ihamba ngempumelelo. Uma kuwukuthi uyamphupha lana ukupha imali, kakhulukazi imali emhlophe, lokho kutshengisa kona ukuthi usuke kulethele inhlanhla, ukulethele futhi impumelelo. Uma kuwukuthi ukupha into efana namakhekhe noma nihleli ndawonye nidla amakhekhe, niyaphunga, mhlambe niphunga noma yitiye elinobisi, kakhulukazi elinobisi, kuhle kakhulu lokhu. Kutshengisa kona nakhona ukuthi ukulethela izinto ezimnandi, ukulethela impumelelo, inhlanhla, injabulo, kusuke kukuhle lokhu. Uma kuwukuthi umphupha lana ekupha-ke ukudla kwesintu, mhlambe ummbila, mhlambe kupha into efana namasi, nalokho kuyibiko elihle. Lapho kusuke kutshengisa khona ukuthi ukulethela inhlanhla, uyithonga elihle, uthunyiwe emathongweni ukuthi azokufumbathisa inhlanhla, ukulethele indlela eya phambili. Uma umphupha kuwukuthi ukupha izithelo, lokho-ke usuke ezokubikela ukuthi kukhona umuntu omusha ozayo, ulethe imbewu, okusho ukuthi loyo muntu ubika ukuthi kukhona isizwe esizovela. Siyathokoza kakhulu emakhaya, sithemba ukuthi kukhona lapho ekukhanyiseleka khona, akukhanye kube kuhle.